Wempo kanjani? Ake ukuphendule ngoba usukhulumile yonke leminyaka lo ungichukuluza. Lalela uyintathelo na uyona inyama. Okokuqala lo number 2. Wena ulala namadoda. Ngiyakwazi konke lokho. Ulala namadoda. Mina ke ngiyinyanga lalela akasenze kanje. Asithi ake ngiyacela nginama sponsors ama-brand amakhulu. Uma ngempela okuyinsizwa ake ziye ringini. Singaloke sithola abantu ini ake siye ringini siyohlubana ngesibhakela. Oyo wina uyothatha 100,000 nama-sponsor amnika imali. Mina nawe ngiyacela mfowethu sengikucela nge-challenge nje manje. Sike siye sibhakeleni manje. Sibeka ama-bodyguard sike siye encindini ngoba imizi cha isasekhona ntatheli yamanga. Awukazi ngufonela ungazi qamba amanga hlazi. Ilokho nje ngeke ngiphinde ngikhulume futhi angikhulumi mina ngoba ngubaba. Wena cha uyintombi yamanye amadoda. Ngiqedile. Mina ngidla nempatha le 17 lo. Into engabanjwa amaphara inkuzi kokabi igcwala. Le efusekho wena man. Thola amasimba la. Nansi insha. Thola amasimba la wena. Hawu. Amangaka ama-challenges abantu ababhekene nawo, abanye bayagula abanye abantu banezinkinga, abanye abantu manje yini singa-challengeani ngento ezokwenza umuntu abenefithe. Ayifusek man. Nange umkhulu uBhilizitha vusuzo uthi uyasaba Nkuzimalanga. Awucabange nje wena mkhulu. Sekuthiwa mina Bhaka kubahlonishwa. Sekuthiwa mina ngiya kodlala umdlalo wamanqindi. Awuyimagine le nto. Awuyimagine le nto. Uma yena ethi ufuna ukubhekana nami akangichallenge mos. Noma ingane. But hayi ukuthi ngiyodlala mina. Ayapha ama sponsors. Mangabe kuqathweni. Ayapha ama sponsors. Maqathweni. Why kumele kuze ama sponsors? Wema